Mina ngithatha ukuthi singabandawonye sonke lapho. Uma ethi azidle ekhaya, usuke esho wonke umuntu walapha ekhaya. Uma ethi azidle ekhaya, azidle eZululand. Likuphi ikhaya? iZululand. Ake ngiqale ngithi abantu nje la eNingizimu Afrika uma bevota bavotela iqembu. Lelo qembu basuke belivotelela ukuthi badle kulo. Basuke befuna ukudla, basuke bethuma lona ukuthi hambe ekhulumeni ukuze sidle. Njengoba nje Mdunga bengihambisa amanzi lapha enkukhwini, bengihambisa ukudla. Amanzi awukudla. Uma uhambisa umgwaqo, abantu uma besebenza kuba nabantu abaqashwayo. Labantu uma beqashwa bendawo kusho ukuthi sebezohola benze njani, bathenga ukudla. Alright, mbukelo Makhiwa TV sikubingelele sikwamukele uhlelweni lwethu namhlanje oluyispecial la sisuke ke sitracker khona ke ama developments ne progress eyenzakalayo ke ekakhulukazi la kuZululand District Municipality. So namhlanje ke sivakashelwe ke umeya ke wesifunda saseZululand umhlonishwa uMashobane uzositshela ke ngayo yonke progress eyenzakalayo la eZDM aphinda clarify some other issues that may pertain khona la eZDM district. Mashobane kuyintokozo namhlanje ukuvakashela la eoffice sizokhuluma ngezinto eyithinta isifunda sakithi iZululand District. Sikubingelele sikwamukele ohlelweni. Ngikubingelele Mdunga, ngibingelele nababukeli bonke emakhaya beMakhiwa TV. Mhlambe ke udaba lokuqala ke engifisa sikhulume ngalo, mhlambe kuzobe nakimi ku-unfair ukuthi sithi asiboni ukuthi iZDM yenzani kakhulukazi mase sithinta ke indaba zamanzi. Sibonile usibizile endaweni eziningi uyosikhombisa ama-project amanzi enzakalayo. Mhlambe ke umuntu aqala ancome nje ukuthi ke ama-service ayaya emphakathini athinta amanzi. Mhlambe umhlonishwa cela nje asithatha sibeke mhlambe kwamanye ama-project enzakalayo khona la kwi-ZDM ekakhulukazi ngama-service delivery. Angithokozela ithuba kodwa Mdunga nababukeli emakhaya ngifisa ngingakangeni ngqo embuzweni obuzayo. Ngiyafisa nje ukuba ngiphakamise kubabukeli bonke emakhaya ukuthi isimo esibhekene naso i-unemployment esibhekene nayo kulelizwe, udaba lwemigwaqo esibhekene nalo kanye namanzi. Ngifisa mina njengomeya waseZululand kube ngabe sekumenyezelwe njenge-disaster kazwelonke ngenxa yesimo esibhekene naso. Abantu abasha abasebenzi, njoba nje ngihambela abantu, ubiza umhlangano phakathi nesonto abantu babe ngaphezu kwenkulungwane, kodwa futhi ufice kungabantu abasha. Leyo nto ikhombisa ukuthi kubi kangakanani la eSouth Africa. Uma ubheka imigwaqo akuhambeki yonke indawo. Uma ungabheka imigwaqo yomasipala, ubheka imigwaqo yeprovince, ubheka imigwaqo kazwelonke, akuhambeki mibi. Uma ubuka isimo samanzi njoba nje kade ubeka ukuthi sihambe siyawethula, kodwa uyabona la isiwethula khona amanzi ukuthi kubi kangakanani. Ngakho ke ngiyafisa ukuba uhulumeni lezi zinto zontathu azimemezele, ayideclare as i-national disaster. Sengibuya ke embuzweni wakho ke Mdunga, njengeZululand ngake ngakuphawula mihla yonke ukuthi thina njengeZululand asinayo i-source of water la eZululand. Ngakho ke siphila ngama-borehole, nawo lawo ma-borehole esithi siyawenza njoba nje sekuzoqala ubusika kuba dry, amanzi awasasebenzi, abantu bathi bayazama ukucosha amanzi abasawacoshi. Siba nalezo inkinga uthotha amaphampu noma injini seziyafa ngenxa yokuthi amanzi asehlile ngaphansi emhlabathini. Yikho ke size sajikela eswini lokuthi asivela amanzi esiwalanda eJozini Dam. Yikho kububona sethula umsebenzi omkhulu kangaka ka-333 million ozosuka lapha enkukhwini ungena ngqo kwaMandlakazi, usuke enkosini yakwaMyeni uzongena enkosini yakwaZulu kwaMandlakazi. Umsebenzi omkhulu lowo. Sakha-ke nama-reservoir amakhulu azolayisha amanzi ngendlela yokuthi abantu akulula ukuthi baswele into abangayibeka bethi hayi nazi izathu ezenza ukuthi amanzi singawatholi. So ke lokho kusidla imali enkulu ukulanda amanzi eJozini Dam. Yikho kubona sengathi sigcina sesingathi siyaguqa
uma uza ngasohlangothini lwezezimali. Kodwa futhi enye into esisebenzisana nayo kakhulu okungumthwalo wethu ukuthuthwa kwendle. Sekunesikhathi eside ama-toilet esingawakhi, siqalile ke manje kade nje siyowethula ama-toilet kwaNongoma, sizoba nohlelo la sowethula khona futhi eBaqulusini. Siyaqhubeka nje sizama ukuvala igebe elenzakele phakathi kusukela ngo-2017 kuze kube manje abantu bengawacosha ama-toilet ngenxa yey'nkinga ebezise ey'nkantolo. So ke sizama ngakho konke okusemandleni kodwa enkeceni engekho. Limited resources. Okay, Mashobane sesekuyo-ke ethinta amanzi. Inkulumo kamongameli isona ebekade yenzile nje ey'nsukwini ey'ningi ezedlule. Kuke kubalula ukuthi ngisho nominister wamanzi umxoshile mangabe kanjalo, umxoshi angazo attend isona ngenxa yokubaluleka nokuphuthuma kwamanzi. Mhlambe nina njengeZululand District naneleni attention ayinikeze udaba lwamanzi kuyinkulumo yakhe yesona. Sithokozile nakuba kungenele kodwa uDeputy Minister ungumkhulumeli we-IFP uphawulile. Kodwa nje thina noma ungathini uthini uma ukhuluma nge-service delivery Ntungwa nababukela emakhaya, uma nje ukhuluma akuzwakali sengathi action njengamanje thina uma nje uzokhuluma nge-service delivery abantu balindele i-action hayi ukukhuluma. Talk means nothing, but abantu they are looking action. Kungakho mangqala inkulumo ngithi kakhulukazi la eZDM ever since siqalile sitracker, it has been implementation kuphela, kuya-implementwa nje kuphela. Ngicabanga ukuthi akusisi isikhathi sokuthi uthuma ebantwini uyothembisa, sekuyisikhathi sokuthi uyo-act. Olunye udaba-ke Mashobane-ke mase sidlula kwelamanzi engifuna-ke namhlanje sike sithi ukulidiscussa. Usomlomo wakwaNongoma uke wakhuluma edlangalaleni wacacisa ukuthi-ke ngithe mangihumusha leya nkulumo ukuthi mazidle ekhaya. Usho ukuthi mhlambe-ke ama-first priorities abo bazoba yilabantu baleli qembu leli abalisebenzelayo. Mhlambe from iZululand District perspective uMashobane angayibeka kanjani le nkulumo leyo? Mhlambe ifike kanjani e-office likaMashobane? Angiqale ngokuthi Ntungwa nababukela emakhaya indlela yokuzwa ayifani. Singaba ndawonye impela kodwa simlalela umuntu ekhuluma kodwa simuzwe ngendlela engafani. Noma sibuka singabuka into eyodwa kanye kodwa siyibuke ngendlela engafani. Mina ngokumuzwa kwami ake ngiqale ngithi abantu nje la eNingizimu Afrika uma bevota bavotela iqembu, lelo qembu basuke belivotela ukuthi badle kulo, basuke befuna ukudla, basuke bethuma lona ukuthi hamba uyekhulumeni ukuze sidle. Njengoba nje Ntungwa bengihambisa amanzi lapha enkukhwini, bengihambisa ukudla, amanzi awukudla. Uma uhambisa umgwaqo abantu uma besebenza kuba nabantu abaqashwayo, labantu uma beqashwa bendawo kusho ukuthi sebezohola benze njani, bathenga ukudla. Kusho ukuthi ngesikhathi bethenga ukudla benzani, bayadla. Kusho ukuthi badla kuphi? Badla kulelo qembu leli ekade libanikeza lo msebenzi. So ke mina ngendlela engikubuke ngayo ngikubuka ngokuthi abantu uma bethuma iqembu labo basuke belithumela ukuthi bazodla kulo. Kodwa ke uma kungukuthi abanye abantu bakuzwe ngenye indlela, nami nje ngingaxolisa naye futhi ngimxolisele. Kodwa uma usuke ukhuluma ngokudla, usuke ukhuluma ngokusizakala ukuthi uma sithola lokhu sizosizakala sidle. Mina-ke ngimuzwe kanjalo ukuthi noma ngabe kukusiphi isimo noma ngabe sikuphi, uma nje ngifuna usizo ngisuke ngilifunela ukuthi ngiyedle. Mashobane, uma ngabe umphakathi uvota ngeke sikubalekele ukuthi abavoteli iqembu elilodwa bonke abantu. Noma ngabe nihambisa i-service delivery emphakathini nibize kuwumcimbi, abantu aba-attenda leyo mcimbi akubi yilabo bantu laba abavotele leyo nhlangano kuphela. Mhlawumbe mangenza umzekelo kuzoba abantu be-ANC, kuba abantu be-IFP, kuba abantu beNkatha, because umphakathi ustructurishwe abantu abavotele inhlangano engafani. Mhlawumbe mangabe wenza inkulumo efana naleya uthini labantu abangalivotelanga iqembu lakho? Mina ngithatha ukuthi
singabandawonye sonke lapha uma ethi azidle ekhaya usuke esho wonke umuntu walapha ekhaya uma ethi azidle ekhaya azidle eZululand likuphi ikhaya iZululand uma ungwasezululand ungwasekhaya nami ngiyaye ngigcizelele ekuthenini uma ngikhuluma no-MM ngoba mina angi-interfere-ishi kwi-process ye-supply chain kodwa ngiyaye ngikusho emhlanganweni ukuthi make sure ukuthi abantu basekhaya bayabenefit ngoba bangabavoti bala yingakho namanje sikhuthaza ukuthi abantu abangaphandle abala ngokungekho emthethweni ababuyele emuva sizama uku-intensify lesi simo sokuthi azidle ekhaya njengoba ubona nje abantu bebhikisha bethi laba abantu abazodla ama-services ethu abantu bangaphandle iy'ngane ey'gcwele ey'koleni basho ukuthini bathi azidle ekhaya so lento yokudla ekhaya yinto ekhona njengoba sibavimba nje abantu bangaphandle ukuthi abangene ngokusemthethweni uma esenamaphepha engaphakathi usengiwasekhaya sezidle ekhaya kodwa uma engenawo amaphepha asho ukuthi kusho ukuthi akuyena wasekhaya asifuni adle la so-ke uma sisuke sihlangene sisuke singabaluli thina ngokwepolitiki ukuthi usontaphi kodwa sibalula nje ukuthi wonke umuntu wala ungowasekhaya. Mshobana okunye sisekuzo-ke ey'thinta-ke zamathuba omsebenzi kakhulukazi la eZululand district ngeke ngabona esinye istate esikhishwe uhulumeni ukuthi unemployment inciphe ngo-2% kodwa-ke ngithe mangizwa abantu izinto abayisho bathi abeneme ngoba still abantu abasebenzi kakhulukazi masibheka i-district esikuyona eZululand mhlawumbe intsha yaseZululand kakhulukazi ehambile eya ema-university kodwa ehlele emakhaya ney'tifiketi zayo mhlawumbe ukuyiqinisa idolo ukuthi ingalahli ithemba izigcina mhlawumbe ibandakanya nezinto ey'fana ubugebengu ukusetshenziswa kwama-drugs ngoba the more ungawuthola umsebenzi ne-stress siyanda mhlawumbe ukubaqinisa idolo nje nami Ntunga nababukela emakhaya eka 2% angiyikholwa kahle ngoba angikwazi nje noma ungangibuza nje angikwazi ukukukhombisa ukuthi la iZululand bangaka abathola amathuba emisebenzi njengoba unyaka uqalile angazi ngisho yedwa kodwa ngingakutshela abantu abangasebenzi ngingakutshela nje ukuthi ubani nobani phambi kwami abangasebenzi kodwa-ke sibe nohlelo esinalo njengamanje la khona sizoba ne-graduate unemployed esizoba ne-dialogue ngoba abantu abagraduate-ile emashobane bahlakaniphile banolwazi uyazi ukuthi bangasitshena nanokuthi le nkinga yokungabi bikho kwamathuba emisebenzi ingaphela kanjani ingaxazulela kanjani so sinalolu hlelo ke ngoba sibona ukuthi bayisixazululo bangasitshela bona ukuthi ayi uyabona lokhu nalokhu singaphuma la singaxazulula kanje so ke sinohlelo ke thina njengeZululand sizolwenza la sizomema khona onke ama-graduates kodwa angasebenzi ngoba labo bantu bazogcina bedla ama-drugs njengoba kade usho bazogcina sebengena ebugebengwini bese iZululand ishona phansi ngokomnotho kodwa futhi okunye esifisayo ukuba ne-database usuyazi ukuthi unabantu abangaka kodwa abanalama skills sakungathi noma kuvela ithuba eZululand sasingakwazi ukuthi sithi awubheke kwi-database yethu ukuze abantu abasha bethi hawu uyazi ukuthi mina ngithola umsebenzi ngenxa yokuthi ngi-database yaseZululand so-ke nayo leyo nto izosisiza ukuthi njengeZululand sazi ukuthi bangaka abantu abangama-graduates kodwa bahlezi emakhaya sibe ne-database sesizobona ukuthi lo muntu unalesi skill lo unalesi skill ngisho kulaba beyinkampani ey'suke kade zenza umsebenzi eZululand njengoba nje sinonjiniya kufakwa amapayipi amakhulu singaxoxa ngisho nanabo ukuthi hayibo sinonjiniya abangaka ake nisithathela laba nalapha kodwa lokho kuzosisiza uma sine-database sazi ukuthi lo ugraduate ngokuthi lona unalokhu uma uthi ngawumqondo omuhle kakhulukazi nokuthinta i-database kuzolekelela nomasipala ukuthi ukwazi ukuthi ayenze selection ibe kahle mhlawumbe mashobane-ke sesiliphothule uhlelo lethu ngeke siliphothule singalithintanga udaba lwemali eyathinteka laphana kwi-ZDM kwabalula ngaphambilini unesithanga msabezindaba ngizothi wawune-interview nabezindaba ukuthi yebo nayenza iloni ka-100 million
yayithenga idingo okwangama generator ukugenerate ugesi ngaleso sikhathi sisakhungethwe inkinga ye load shedding eNingizimu Afrika. Mhlambe ke iprogress so far kuhamba kanjani ekutheni investigation yenzeke mayelana nale mali leyagcina ingayanga la kwakumele ikhona? Si empeleni Mdungwa nababukele emakhaya udaba lolu oluyiqiniso ukuthi umkhandlu weboleka imali engango 100 million ngenxa ye load shedding. Ngoba amaphampu ethu kwakungamaphampu kagesi kwavele kwayinhlekelele kwayidisaster eZululand abantu bengathola amanzi saphoqeleka ukuthi akugijinywe kufuna imali kuyothenga ama-engine ezizosebenzisa udiesel ukuze ngisho ugesi ungekho kodwa abantu bawacosha amanzi. Kwathothi-ke lezi engine ziyabiza ziya-odwa zithe engine zisa-odiwe zifika nje saxazululeka isimo se-load shedding waqala ugesi wangcono kodwa engine seyifikile. Manje-ke into eyenzekile uma ubheka imali ayiphelelanga yonke yaba 100 million kuzinjini. So i-report ke ithi kunemali eyasala iphi leyo mali. Sikhuluma ke lokho ukuthi abasinikeze i-report emhlanganweni lo yodlule sase sivumelene ngoba lolu daba no AG ulurizile wathi asilungise ngoba alicaci kahle. Bese sivumelana ke nomkhandlu ukuthi kukhethwe investigation ezimele ezophenya. Kodwa ke sase sithule ukuthi hayi procedurally kufanele kube ne-report ye-internal audit ngoba thina sine internal audit fanele yona yenzolwayo uphenyo ilulethe kwi-council bese sithi thina njenge-council internal audit asineliseki ile report yakho. Thina besibona ukuthi asicele kukhethwe noma ku-appointwe i-external investigation ophuma ngaphandle esizoneliseka ngoba uma uphenya ngaphakathi kungenzeka okunyukwena. Ngisathi ngizobuza nje ukuthi manga uphenya ngaphakathi angeke mhlambe kube nakho-ke kodwa procedurally awukwazi ukulanda umphenyo ngaphandle ingekho i-report eqhamuka ngaphakathi. Sivumeleneke namakhansela sonke ngoba sonke nami ngithe izinto ebephe etafula ingabe ibikho into engathi ayicacile. Sivumeleneke ukuthi internal audit fanele balethe report sizoyibuka kodwa inhloso esihlosile sihlosa ukuthi kukhethwe i-external investigator ezophenya kahle konke ukuthi isente nesente lasho naphi lenzani. Siyobe ke sesimtshena ke nina bezindaba ukuthi i-report itheni kodwa sikwazi ukufihla ngoba yinto no AG aseyikhombile ukuthi yiye yenza sithole i-unqualified singatholi clean audit. Kucace nje ngekadele mhlawumbe ehlongeni mashobane mhlawumbe sesiphetha ingxoxo yethekhethekile sokwena namhlanje mhlawumbe wakho kuvala angathini. Ngiyafisa nje ukubonga uzakhamuzi zaseZululand indlela esibambisene kahle ngayo. Sike saneyinkinga sifelwe zinjini abantu betoyiza abantu bengawathola amanzi kakhulu uLundi nakwaNongoma. Ngabe sengithi mangifike office ngakhetha ikomiti elizohlalela nje zonke lezi injini ezifile amaphampu zonke lezi indawo kutholakala ukuthi abantu bebewathola amanzi ababe besawathola. Kodwa uphenyo lwami lufike nokuthi imbangela yalokhu i-maintenance ayimile kahle. So ke sesiqalile ukulungisa lokho njengamanje siku 60% zonke lezi injini namaphampu akade kufile sisi 60%. Ngibacelile ukuthi end of March fanele ibingasekho iphampu ingekho ibhoholo okuthiwa isebenzi. Ngakho ke ngiyababonga izakhamuzi zaseZululand ngokubekezela sibambisane kuleso simo ekade sibhekene naso. Namanje ke ngisanxusa ke kuzakhamuzi zaseZululand kuba sibambisane ngingowabo ngisebenzela bona ngiyobahlonipha
uma kunento ababona ayihambi kahle abangithinte noma bathinte noma ngabe ubani mina kangize ngaphatheka kabi manje ngiyibonisa ku social media izwe selaphathwa ngayi social media noma ngabe umuntu ngithola ukuthi bese ekhuluma ku Facebook noma bekhuluma kuphi cha ingani ukhuluma phela udlulisa umlayezo ingani sengutholile angihambeke mina ngiyolungisa lokho akushoyo so ke ngiyacela nje ukuthi izakhamuzi zaseZululand sibambisane sikhona ukulekelela nokusebenzela bona sizothula ama-toilet sizoba nezinto eziningi ezizokwenza ukuthi izakhamuzi zaseZululand ziyiqhenye ngokwaseZululand Mashobane siyabonga